Ngizombiza ngamagama. Bamsana. Engibazile bavele. Nengamazi basazokuhlebe wena. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ungibukile besisi bengeke ngisuke. Ngisaba kabi inhlosi. Umane wangibheka. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Kuthiwa-ke sihlonge okukhona enhlizweni. Ngimele lapha-ke ukubonga bazalwane. Ngibingelele kuqala umndeni wakaMaseko, ngibingelele umndeni wakaMsani, nemindeni yonke ekhona nabazukulu bami. Ngiyababona baningi abazukulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba khona nje kwabazukulu. Yazi ukuthi bangena esikhwameni sakho ungaqondile. Usathi uvalile. Bangena abazukulu ukhipha u10 ukugcina. So siyabathanda kakhulu abazukulu. Yimi lana ngimele ukubonga abazalwane. Ngingasanikwanga ithuba ngiyasaba uzophinda ngibheke lo sisi ngiyacela ungasangibheki sengiqedile. Siyabonga kakhulu bangcwele ukwamukeleka oTongaat. Sibonga nje umusa kaNkulunkulu asenzele wona. Akukho nokukodwa okusifanele kodwa konke kumusa kaNkulunkulu. Ngizomxolela-ke mangabe ningangizwa senokuza kwaseduzane ngaphiwa nje izwe kangangokuthi noma ngithetha kanjena nje noma ngabe ngithini noma ngabe ngijabule nginjena nje. Ngizofunda nje izwi eselilodwa eligcizelela ukubonga kwethu bazalwane esencwadini kaJakobe chapter 1 verse 17. Kufundeka kanjena-ke. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu zehla kithi ngokukhanya okungekho kuye kuguquka nasithunzi sokuphenduka. Siyabonga kakhulu-ke, siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonga izipho zonke. Sihambe la sesingasakwazi nokuhamba. Mamaseko bekungasakaleki nokulaleka ngenxa yokusutha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sisuthile nezwi. Kuyamangalisa-ke bazalwane ukuthi ey'ndlini zethu eziyimizimba yethu simele ukwelisa konke. Uyazi ukuthi kunomhlabeleli lapha eThulweni number 4 othi thatha konke ngoJesu. Konke okunye lelo nje ngizolishiya nalo. Siyambonga uNkulunkulu ngezipho zonke zomusa asiphe zona. Kukho nokukodwa bazalwane okusifanele kodwa konke kungumusa kaNkulunkulu. So uma ngabe sizowelisa siwelise konke. Ingaze ibuze inceba kaNkulunkulu ukuthi kuyini lokukhala kwezimvu yethu. Ngoba manje uma ngabe usuthi welisile kukhona okukhalayo yini. Kuba naleyo nkinga yokuthi uzuphuce indawo. Sawukwaphuca indawo angithi bazakhumbula yondawo. Waphuca ikhosi. Umoya omubi wangena ngokushesha kuye before azatshela ukuthi ubaphendula. Asike sisalekele siwelise konke. Siswamla sizokubona mase kuphuma inkosi kodwa okwamanje ngisenkonzweni. Alibonge igama lenkosi.
ngoba kahle kahle igazi likaJesu bazalwane lisenza sibe abandawonye sonke. Indaba kamsali nomsali leliphele vele sibe abandawonye. Alibonge igama lenkosi. Kuhlangane umtshali nomsali babandawonye. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuba nami ngibone bakumpostoli kakhulu. Alibonge igama lenkosi. Akakhulu baba. Ngishwayeleke kakhulu ukuthi ngilalele kuma-PN. Uyangivumelela usisi wami baba lokungena ngala ama-PN lapha bakumpostoli akubona ama-PN ongawalalela usetheksini uyohlala phansi usiwalalela kahle. Alibonge igama lenkosi. Kuyintokozo baba ukuthi namhlanje ngikubona. Alibonge igama lenkosi. Kade oba singabantu beyinkolelo ngabe ngithi ungayizindleko ukuba sasixoxa. Alibonge igama lenkosi. Amen. Njengoba seshilo ubaba uMaseko ubaba uMsali umfowabo-ke kamama uMaseko. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ubaba uMaseko-ke usedlulile kule nto yosibali sewumfowethu. Alibonge igama lenkosi. Asekho sewumfowethu manje. Alibonge igama lenkosi. Amen. Amen. Ngihamba-ke nonkosikazi bazalwane. Hlahlelwe nanguya unkosikazi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Unkosikazi oyedwa. Alibonge igama lenkosi. Noma owesifazane. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Amen. Ade sibona nje sijika la ngemoto siyabuka sithi wesilisa wesifazane akucaci kahle. Yabona ukuthi hayi konsekonke sekukhuluma icacisa izinto kokhuluma-ke manje. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Kunendaba emnandi engiyizwayo ekuthiwa ixoxwa la bazalwane ebusuku izolo indaba kaJakobe yokuwelisa. Alibonge igama lenkosi. Ukuthi umuntu akasale noNkulunkulu kuphela. Noma ugula sala noNkulunkulu wakho kuphela. Izinto oyalelwa zona usale noNkulunkulu wakho kuphela. Lithi iBhayibheli uJakobe wayethi uma ebambana noNkulunkulu kuney'nto eziwu-3 ezenzeka. Eyokuqala lashintsha igama likaJakobe. Libonge igama lenkosi. Nami khole lasebholeni igama lashintsha. Ngabizwa ngokuthi umntwana kaNkulunkulu engangibizwa ngale ebholeni. Yashintsha igama. Okwesibili yashintsha abazalwane bashintsha indawo abade yona indawo yasiqanjwe igama nayo. Siyakholwa bazalwane ukuthi masihlangane noNkulunkulu sawelisa izinto le ndawo esiphila kuyona bazalwane ngathi uNkulunkulu uzoyishintsha. Alibonge igama lenkosi. Okwesithathu lithi iBhayibheli wamthinta laphaya enyongeni kwashintsha ukuhamba uJakobe. Alibonge igama lenkosi. Yashintsha indlela yokuhamba kwasekubonakala ukuthi sekuhamba umntwana kaNkulunkulu. Ushintsha konke-ke bazalwane. Kushintshe ngisho ukugqoka kwakho vele ugqoke njengomzalwane. Alibonge igama lenkosi. Ufundiswe yonke into ngalawo mazwi nje bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu osibeke kule ndawo. Ngithi uNkulunkulu nje alibusise. Ngangingazi ukuthi usisi ekhona kule ndawo ilango kwebekuhle kanjela. Alibonge igama lenkosi. Kuhlala abazalwane nginyathela abazalwane ngangingazi. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Usisi-ke benofowethu Maseko bona bangisingathile nje yonke indawo aze ngayoshadela angisingatha wena. Alibonge igama lenkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bakumpostoli ngiyabonga. Baba Maseko ngiyabonga kakhulu. Inkosi yomusa inibusise nonke. Amen. Amen. So
nomama egameni likaJesu bese ngiyabingelela ubaba uMaseko nomama abazalwane bonke okukhulu bazalwane ngiyabingelela ngixolise-ke bazalwane akukhona ukuthi ngiyadelela benginalento yokuthiwa ukudedela kwefundisi kusakhulunywa nobuholi bala ekhaya alibonga igama lenkosi siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu osesenzele umusa sabakhona nathi ebesingenakho ukwazi nokwethemba kodwa uNkulunkulu-ke oney'ndlela zakhe zokwenza wasenzela wasivulela lowo mnyango siyambonga uNkulunkulu. Ngiyanibingelela nami bazalwane sekukaningi usisi esho ethi kunabazalwane ucaca ukuthi simpintshekile isikhathi asenzeki so-ke sibonga lo mnyango uNkulunkulu asivulele wona namhlanje amen. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu nami-ke ngumntwana kaNkulunkulu uThixo wangenzela umusa ebusheni bami ngahlangana noJesu kwahlukana izinto ezazikhona empilweni yami ngamukela amandla okukholwa alibonga igama lenkosi ngoba ngaphandle kaNkulunkulu bazalwane ngiyangithi uma ngibheka emuva ngiyibuke impilo ukuthi ingabe iyenye into uNkulunkulu wayengabe sanginikile ukuphila amen. Kodwa ngoNkulunkulu sibonga ukukholwa bazalwane elithi izwi incwadi kaMahebheru akwenzeki ukuthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Ngihamba endleleni ngikubonga ukuthi uNkulunkulu wenza umusa ukuthi ekuhambeni konke kwethu sisambuleleke noma kube naleli pheji elivulekayo ukuthi angeke sikwazi ukuthokozisa uNkulunkulu singakholwa. So nje kuyilokho kakhulu enhlizweni yami ukubonga uNkulunkulu ukukholwa. Inkosi yomusa ingibusise angizoba mningi bazalwane isemzini nala ekhaya uma ngikhona ngihlabheke phansi ngibonge igama lenkosi inkosi yomusa ingibusise. Ngayaphi uma sisuka
ngiyathoba kakhulu ngiyabingelela ubaba umpostoli umama umpostoli egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu ngiphinde ngithobe ngibingelele abefundisi bonke bezwi likaNkulunkulu abakhona kuholi bonke omama obaba iy'ntombi ney'nsizwa Sunday School egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngiyabingelela bangcwele ubaba nomama umfundisi umsane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngize lapha bangcwele ukuzothula ubufakazi bokubonga uNkulunkulu. Isikhathi eside bangcwele kunezinto bakhona abazalwane abaye basho la izolo ebufakazini babo ukuthi kunesikhathi eside sihambe endleleni sithi siyaholwa sithi sisindisiwe sithi siyenza izwi likaNkulunkulu kodwa bangcwele singazi ukuthi uNkulunkulu kusekhona ipage azosivulela lona. Alibonge igama lenkosi. Bangcwele ngiyambonga uNkulunkulu empilweni yami ngiyambonga uNkulunkulu. Kubuhlungu bazalwane ukuthi ifikile iCovid yabathatha abaningi bagula abaningi. Kodwa bangcwele ngiyafisa ukusho ukuthi kwelinye isayidi mina kubuhlungu kunjalo ngiyazi ukuthi omunye umuntu angeke angizwe kahle onesihlobo sakhe esahamba ngenxa yeCovid uzongibuka njengomuntu onenhliziyo engekho. Kodwa ngithi mina uNkulunkulu ikhona inhloso ayenayo ngokuthi avume ufike iCovid. Haleluya. Ngoba kade chaza ubaba umpostoli izolo ukuthi wayengawufuni uWhatsApp futhi engakhulumi kahle ngawo. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma ngeCovid sekuthiwa liyavala izwe sekuthiwa selivaliwe izwe sekuthiwa abantwana bakaNkulunkulu abasezukhonza. Wathi yena abavula uWhatsApp ukuze abantwana bakaNkulunkulu bakhonze. Haleluya bangcwele. So ngibuka kuyicebo likaNkulunkulu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi nawe uyakusho lokho engikushoyo ukuthi kwaba icebo likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu azofuna ukuphena elibhithi impilo yakhe. Haleluya. Neyakho siqangqade bangcwele ngifisa ukufakaza ngokuthi ubaba usifundise umkhosi ifasting. Bengiyazi mina bangcwele ifasting ngiyenza. Kodwa uma ubaba esesifundisa kungesiye kuNkulunkulu osifundisayo ngibuka kahle ngiyabona ukuthi cha bengiyenza kodwa that is why kunemkhuleko noma nezicelo bezingaphendulwa. Ngoba bengingayenzi ngalendlela uNkulunkulu ayilungisa ngayo akhuluma ngayo. Haleluya. So ngifisa ukusho bangcwele ukuthi bekuyaye ukuthi singakafundiswa ngingakangena ekhaya lezwi mangabe kuwukuthi ngibambile umkhosi kukhona into evelayo noma ukulimala noma into ukugula sekucaca phela ukuthi umkhosi ngiyaphuma kuwona. Ngoba phela mase ngilimele sengizwa ubuhlungu sekufanele ngidle ukuze ngiphuze amaphilisi ey'nhlungu. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ngicela ukufakaza bangcwele ukuthi ngomhla ka-16 kungekhona okokuqala uMeyi. Ngathi ngiqala ngilungisa ngiklina la ekhaya ngokwesimo sami-ke ngiyangiqalelela izinto ngizenze ngifila ngenza lokhu nalokhu okunye.
Hayi sengithi ngiyaphuma ngale efront lalikade lina. Sengithi ngiyaphuma awu angiboni ukuthi kunodaba phambi ma ukulelo dangeni. Shwi khona into engangiyiphethe ngiphuma ngiya amakhelwane. Shwi alahleka lapha ashayeka phansi ngaphuka ngapha onyaweni lolwaka-right. Ngangena endlini sengihambe ngibambelela lapho ubaba wayekhona. Kodwa bangcwele into eyenzeka kukhona uRoma 10 ubaba awenza ngithi impela kwakuyivuselelo yasemafakatini. Sengawuthatha nje ngawubeka eduzane kuWhatsApp ukuthi uma ngiwufuna ngoba kunzima lokhu ngiscrolla egroupini ngawubeka eceleni. Ngangena khona nginjalo ubuhlungu engabuzwa lapho bangcwele kwaze kwaqhaqhazela umzimba ngenxa yokuthi ngilimele. Kodwa ngakhuleka lo mkhuleko bangcwele okwakufanele ukuthi noma ngabe-ke bengikulo mkhosi-ke angibreak-ke bese ngiphuza amaphilisi. Ngalowo mkhuleko yebo ngazizwa inhlungu, yebo kwaqhaqhazela umzimba. 16 May ngiyayikhumbula inkonzo ubaba ayithumela bese emkhuhlaneni noma ngayilalela ngilele embhedeni. Nawo lo Roma 10 ngalelo langa ngikwazanga ukufuqa. Ngawulalela ngilele embhedeni. Ngangithi bangcwele unyawo ngeke ngisalibeka phansi ngendlela olwalunzima ubuhlungu ngayo. Isimangaliso bangcwele, yebo lolo suku ngaxuka bengixhaka ngapha nangapha ngisengenza konke engikwenzayo. Kodwa ngaphinda ngawukhuleka futhi uRoma 10 ebusuku, ngaphinde ngawukhuleka futhi ekuseni. Ngakusasa ekuseni ngase ngihambela. Bayafona masemsebenzini bayabuza. Bavamisile la ekhaya ukuthi mangilimele bathi ungakusanyakazi. Bathi ngiyahlupha ngoba angizwa. Haleluya. Bathi angizwa ngiyahlupha mangabe kukhona into eyenzekile angifuni mina ukuhlala phansi. Bese emsebenzini ngakusasa mhla ka-17 ubombona uNkulunkulu imisebenzi yakhe angikhohlwa ngisho amadate. Ngomhla ka-17 ngase ngenza yonke into ubuhlungu sephelile. Ngomhla ka-18 ngendlela owaluma ngayo unyawo nekwazi kwaphukela ey'thweni kuluma ithambo. Ngambuka uNkulunkulu bangcwele ukuthi kanti lobu buhlungu obungaka kahle kahle isitha besisithi sizongephula. Haleluya. Ngizwa manje sekuluma ithambo. Angizange ngiphazamiseke bangcwele nasemkhosini ukuthi hayi ke sekufanele ngiphuza amaphilisi kube kanje kanje. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ingakho ngithi ziningi ifundisa izolo ngaphambi kokuba ngilale ebusuku ngicabanga lelizwi lokuwelisa. Haleluya. Ngithi kanti ngomthetho thina singabantwana bakaNkulunkulu akufanele sibange ibhedlela nabantu bezwe ngoba khona abantu omuzwa ethi u-admithiwe esibhedlela awukwenze njani. Hayi nje ngine-stress so ngenzela ngisayophumuza ikhanda. Ithi thina singabazalwane lelizwe belikhuluma izolo elithi asiwelise konke sisale noNkulunkulu. Asifanele thina ukuba ne-stress. Umuntu lo mntwana kaNkulunkulu akafanele ukuba ne-stress ngoba asithathe thina lento engiyibukayo noma ingane yami noma ubani wami njengoba ubaba ekhulumile angiwelise. Haleluya. Ngisale ngibambane noNkulunkulu mina ukuze ngingabi ne-stress. Asifanele thina esingabantwana bakaNkulunkulu ukukhuluma njengezwe ukuthi hayi njengoba ngiwile njena ngisola umakhelwane oke wadlula la. Haleluya. Singabantwana bakaNkulunkulu asifanele thina ukuthi sifane into efanele siyenze ukwenza lelizwi uNkulunkulu asiphele asiwelise konke bese sibambana noNkulunkulu ngoba isibusiso sokuphila. And enye inkinga yethu thina bazalwane evuke izolo ebusuku
uma izwi itimu yalemvuselelo ithi asikwelisa konke ukuze uthole isibusiso. Thina masikhuluma ngesibusiso sikhuluma ngey'moto ey'hamba ngamasonto emhlaba, sikhuluma ngemizi, ama-mansion, thina sikhuluma ngemali eningi, ama-millions ebhenki. Khona lokhu kukholwa, khona lokhu kuqinisele ey'nhluphekweni, isibusiso uNkulunkulu angabeke sona. Khona lokhu ukuthi luqhamuka, sithi khona lokhu ukuthi aqhamuka umuntu akhulume noma kanjani nami, kodwa kimina kungabambeleli enhlizweni, mina ngivele ngiye kuNkulunkulu ngiqhume ngendumiso. Haleluya. Mina ngenza izwi ngithande, mina ngenza izwi ngimthethelele umuntu okhuluma noma kanjani, isibusiso leso. Haleluya. Ukukhululeka emoyeni kuthi noma ngabe izimo kubonakala ngathi kuya ngokuba mnyama, kodwa mina ngendumise lithi izwi leNkosi kuMahubo 100:4 singena emasangweni ezulu ngendumiso. Ngendumiso mina ngithola isibusiso sokunyathela emasangweni ezulu. Haleluya. Mina uma kwenzeka noma yini empilweni yami, ngisho ngigula, ngithathe mina ngibambane noNkulunkulu, ngiwelise lokho kugula, ngihlale noNkulunkulu, isibusiso mina lesi sokuthi mina ngenza njengabo Paul noSila bese tilongweni bekoshiwe lapha encwadini yezenzo, kodwa bona babenzani bona? Babedumisa. Haleluya. And indumisa bayenza isibusiso esikhulu kwaba ukuqaqeka kwamaketabo. Haleluya. Isibusiso abasithole esikhulu sokuthi umgcini siboshwa agcine enze njani? Amukele iNkosi uJesu. So thina kwethu bangcwele ukuthi nje sifuna ngiyambonga uNkulunkulu, ngizenje la kuzobabaza amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ngiyathanda ukugcina futhi ngalobu bufakazi bokuthi isatusa umkhosi ubaba asifundisa wona ngalo ka-21 days. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngonyaka odlule nami ngike ngahluleka ukuwelisa. Bayazi la ekhaya kutholakala ukuthi umama umsana lo kade la esibhedlela kutholakala ukuthi unesifo lesi esibulalayo, i-cancer. Haleluya. Bayazi la ekhaya ukuthi ngonyaka odlule ngangikhuleka, ngiphatheke kabi, ngikhala. Haleluya. Ngihlulekile ukuwelisa, kodwa uNkulunkulu wangiholela ekuthaneni ngalo mkhosi ka-21 days esasiwubambe ngoJanuwari. Ngamfaka waba yi-prayer item umndeni wakithi kaMsana. Haleluya. Ngakhuleka bangcwele, angiqhoshi ngalokho, ngibabaza uNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Ngakhuleka ngimcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngiyacela uwenzele igama lakho kulo. Haleluya. Uthe ngoMashi esengenile ehlalile esibhedlela isikhathi esiningi, uthe ngoMashi wangifonela umama uMsana wathi bathi esibhedlela i-cancer abasayiboni. Haleluya. Ngiyabonga uJesu. Alibonge igama leNkosi. Njengoba niyambona nje niyasibona isithuli. Haleluya. uNkulunkulu usebenza umsebenzi ngani? Ngalo mkhosi ubaba asifundisa wona ukuthi asiwubambe. Cha-ke angifuni ukukhuluma iphutha nje, ngiqale selila ekhaya lezo ukubamba u-21 days. Ngangiwusabani, ngivele ngibona ngathi ngizofa nje. Uma ngike ngadlula nje 7 days ngibona ngathi nje akuyophela ngami, bothi bethi bayangiyakazisa sekuphelile, sekubulawe indlala. Haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi ubaba umpostoli akakhuluma okwakhe, ukhuluma kuthathe kuNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Noma ekhuluma kuney'nkonzo bangcwele athi ma ngizilalele ubaba eyithumela, angikazi kube khona lokhu kuphakama. O-driver-ke bayazi lento engizoyisho ukuthi uyabona uma uhamba ugijima
uzofika endaweni eyihams. Ngazi noma kuyasho ukuthi ihams makukona. Hallelujah. Mawuzofika kuma-hams, hallelujah. Uyabona mawugijima ungeze ubhreka mawufika kuma-hams uzofika uligibele uthi angithi nawo phakathi emotweni kuthi he uphakame, hallelujah. Ukunento nje uNkulunkulu alokho ngithi uyiqale ngonyaka odlule sekuzophela uma ubaba umpastor ngilalele mina inkonzo kade ngingekho la ngikhona. Yabona ngesikhathi ekhuluma kube khona lokho okuphakama kimi. Hayi angazi kwenzakalani. Kube ngathi nami ngiyaphakama ngesikhathi ekhuluma baba nami ngiyaphakama ngesikhathi ethi izwe lokuthi lithi alibonge igama lenkosi. Ukube naleyo feeling yokuthi ngizwe ukuthi manje akukhulumi baba umpastor manje. Kukhuluma uNkulunkulu uqobo lwakhe alibonge igama lenkosi ngoba ngeke ngiphakanyiswe ukukhuluma komuntu. Uma ngingaqhamuka umuntu nje angixoxele indaba zasezweni ngeke ngiphakame ngeke mhlawumbe futhi ngeke kodwa uma nje ngilalele ngihleli phansi ngiqeda ukuguqa kade kuthiwa asiguqe esikhuleke yothi mayiqala nje lifundiswe kube khona lokho kuphakama engikuzwa iyoziphela inkonzo kwesinye isikhathi ngisengikhali ngembezi. Hallelujah. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ngithi-ke zonke izinto asifundisa zona lo mkhosi imina wenza isimangaliso ngabonga ngaguqa ngathandaza umama mthane ngitshela le message ngaye dining room ngafike ngabaqoqa bonke abantu la ekhaya ngathi wozani sikhuleke ngikhuleka ngiphala wozani sikhuleke ngababona ukuthi bamangele ngathi nazi indaba imisebenzi eyenziwe uNkulunkulu futhi kwavela uNkulunkulu wakwembula ukuthi it's because emkhosini owawunamandla uNkulunkulu ayikhuluma ngendlela eyisimangaliso ngayifaka le ndaba uNkulunkulu nami ngingelutho wawuzwa umkhuleko wami. Ngiyambonga uNkulunkulu kanjena ngithi asibambeleleni. Hallelujah. Asingabe sadedela. Shono mangabe uyazi ukuthi engathi kunzima-ke lokhu okuthiwa ngiliyeke okuthiwa ngikudedele. Hayi kunzima-ke lokhu ekuthiwa ngikuwelise. Yazi awukuwelise khona uzokubuka uNkulunkulu ukuthi uzokwenzani. Ukuwelise khona uzuthi inhliziyo ayivumi. Hallelujah. Kodwa usuyakuthi nje Nkosi njengamanje sengenzela ukubona isibusiso ozonginika sona. Inhliziyo ayivumi kodwa ngoba sekukhulume wena uNkulunkulu ngiyawelisa. Inkosi yomsebenzisi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngicela nje ngokukhulu ukuphuthuma ofakazi abawufaki beze ngaphambili ngoba ngikhuluma nje